Siyasho njalo. Sithi ufanelwe uNkulunkulu wethu. Sithi ufanelwe ukubongwa. Udumo lonke Nkosi ngolwakho. Siyathoba esihlalweni sakho sobukhosi. Siyathoba uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyaphakamisa wena wasezulwini. Sithi ufanelwe, ufanelwe. Yenza intando yakho Nkosi ngathi. Yenza intando yakho Nkosi ngathi. Hey Nkosi. Uphakeme kakhulu. We give you glory, uNkulunkulu wethu ongcwele. Jesus. Hallelujah. Sikunika lonke udumo Nkosi yamakhosi nezibongo. Sidumise igama lakho Nkosi elikhulu eliphakeme. Sibabaza wena uNkulunkulu ongcwele ohleli esihlalweni sakhe sobukhosi samandla nesegunya. Sithi akakho ongafaniswa nawe, akakho ongalinganiswa nawe. UnguNkulunkulu koNkulunkulu. Uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Umqalisi nomphelelisi wakho konke. Umenzi wezinto zonke esibona nezingebone. Uphakeme kakhulu namhlanje endlini yakhe engcwele. Uphakeme uNkulunkulu empilweni zethu. Uphakeme phekwazo zonke izimo. Umkhulu uyakhazimula, umkhulu uyababazeka, umkhulu uyamangalisa. Uyinkosi ephakeme. Sithi ke baba thatha indawo ephakeme namhlanje enhlizweni zethu. Wamukele lonke udumo nezibongo zikufanele. uNkulunkulu obusa phakade naphakade. Igama lakho limbhoshongo namandla olungile ugijimela kona thola ukuhlengwa. Siyakudumisa nqaba yethu, siyakudumisa mhlengi wethu. Siyakudumisa mkhululi wethu. Thatha udumo. Thatha izibongo zikufanele ukhazimule. Namhlanje ke uNkulunkulu nangezwi lakho uphinde Nkosi ukhulume. Usikhanyisele ngokukhanya okuvela kwenu usimangalise. Emangaliso zakhe ephakeme. Thatha udumo lonke nezibongo zikufanele. Sikunika udumo olufanele, lufanele wena wedwa, wena inkosi ephakemeyo. Sithatha igunya namanje siyathobisa konke. Sikuthobisela ngaphansi kwezinyawo zethu. Konke siyakukhothamisa ukuba kulalele ukukhuluma kwezwi lakho ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi. Amen and amen. Simshayele izandla uNkulunkulu bathanda. Hallelujah. Simshayele izandla usimakade. Hallelujah. Hallelujah. Zonke izingelosi sikhothama uphakeme kakhulu. Zonke izingelosi, zonke izingelosi sikhothama kuwe. Uphakeme kakhulu. Zonke izingelosi, zonke izingelosi sikhothama kuwe. Uphakeme kakhulu. Simshayele izandla uphakeme kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Simshayele izandla uphakeme kakhulu. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uphakeme kakhulu. Singahlala phansi bathandekayo. Uphakeme kakhulu uSimakade. Uphakeme kakhulu uNkulunkulu obusa phakade naphakade. Siyabingelela ekuseni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabingelela umprofeti mama, siyabingelela abefundisi, ama-elder, amadikoni, bonke baba, bonke mama, ama-eagles, abantu abasha, abantwana abancane, omkhulu nogogo, izihlobo zethu ezisihambele abasivakashele kuleli khaya, abaqala uba nathi, esinesikhathi sigcinile ukuba nabo. Ninonke bathandekayo, sanibonani ngegama lenkosi. Amen. Ngicela sishayele izandla ukuthi sikhona ebusweni benkosi. Amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Ngicela sithathe amaBhayibheli ethu siye Ezwini lenkosi. Amen. Kule nyanga kaJune uNkulunkulu usiphile izwi esihamba ngalo, the month of dominion, bathandekayo. uNkulunkulu wasipha lelizwi ukuba kulona sithole konke esikudingayo nokusifaneleyo kule nyanga kaJune. Kungeyona inyanga kaJune kuphela, kodwa kuunyaka ka2025 la khona uNkulunkulu athe khona unyaka wokwenzeka kwezinto. Haleluya. So kuJune kuNkulunkulu sinika isango ofasingene ngalo kulonyaka okwenzeka kwezinto. Siphiwa igaba ngegaba ukuze izinto zonke zigcine zenzakalile. Koseduze kwakho, ukuze izinto zonke zigcine zenzakalile ku2025. Akakuzwanga umakhelwane. Uthi ngithi makhelwane, nasiqiniseko kunika sona. uNkulunkulu uthe unyaka okwenzeka kwezinto. So uNkulunkulu ke usinika amazwi, usinika izikhali, usinika izinto esizidingayo ku2025 ukuze izinto zonke zigcine zenzakalile. Bese uthi kena izinto zonke zizokwenzeka njengokusho kaNkulunkulu. Njengokusho Uthe kaNkulunkulu. unyaka Uthe unyaka wokwenzeka wokwenzeka kwezinto. kwezinto. Haleluya. Amen. Sibonile bathanda, basiqala ke kumhla ka1 June, safunda ezwini lenkosi noma sathola isifundo sethu ukuthi inyanga yethu yokubusa phezu kwemvelo yonke. Izwi lenkosi ke lasikhanyisela ukuthi lokho esikukhulumayo, uJesu isibonelo, umfanekiso esulandelayo, ukuthi uthe sefikile emhlabeni wahamba yofeza leyankonzo uNkulunkulu ayikhulumile kuAdam ekuqaleni, wathi asenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, babuse phezu kwakho konke okudaliweyo. uJesu ke uma esefikile, siyambona uJesu engalimithwa ilutho, ebusa phezu kwayo yonke into ekhona, bathandekayo. Sabona ezwini lenkosi uJesu ekwazi ukondla abantu abawuphezu kwa5000 ngeinhlanzi ezu5 no fish ababili. Wangalimithwa ukuthi kuncane, abantu baningi, kodwa wabusa phezu kwakho konke. Wathi bahlaliseni phansi, wathi kubona bapheni, bahlephuleleni badle. Usho kuyashoda, ukhona makhelwane? Ukusho ngani? Ngegunya lokubusa. Nawe kweyakho impilo lelizwi liyafika, izinto zibheke ngapho ufuna zibheke, kufanele wenze njani wena? Ungavumeli izimo, ukhulume lokho okufunayo. Uthi uJesu bahlaliseni phansi. Bahlaliswa kanjani abantu phansi ukudla kukuncane? Yini indaba? uJesu sethatha igunya linike lokubusa phezu kwakho konke. Amen. Awuzukulinda izimo ivume, wuwe ozophoqa izimo Yes, Lord. zivumele lokho okufunayo. Amen. Bese uthi ngegama likaJesu, Ngegama likaJesu. ngiyakhomanda konke Ngiyakhomanda konke okudaliweyo okudaliweyo emhlabeni, emhlabeni, makuzwe makuzwe ukukhuluma kaNkulunkulu ukukhuluma kaNkulunkulu phezu kwempilo yami. phezu kwempilo The north, the south, the east, the The west, north, the south, the east, the west. Konke kuyalizwa Konke kuyalizwa iphimbo lami iphimbo lami engikhuluma ngalo engikhuluma ngenxa ngalo yezwi ngenxa yezwi likaNkulunkulu likaNkulunkulu eliphezu kwami. eliphezu kwami. Konke Konke kuzozwa kuzozwa ukukhuluma kwami, ukukhuluma kuzothoba kwami, kuzothoba njengalokhu ngisho, njengalokhu ngisho, kuzoba njalo. kuzoba njalo. Ngiyangena Ngiyangena la ngangeneki khona, langangeneki ngiyaphuma khona, ngiyaphuma la ngaphumeki khona. langaphumeki Asikho khona. isikhathi Asikho isikhathi esimiselwe mina esimiselwe mina esiyakuphumelela. esiyakuphumelela. Lonke ulimi Lonke ulimi oluvukela mina oluvukela mina, ngiyalihlulekisa, ngiyalihlulekisa, ngiliphonsa ngaphansi kwezinyawo ngiliphonsa zami. ngaphansi kwezinyawo zami. Ngegama likaJesu, Ngegama likaJesu, nginamandla nginamandla okwenza konke okwenza konke ngaye uKristu ngaye uKristu ongiqinisayo. ongiqinisayo. Ngiyakuhlala endlini engingazakhanga, ngiyaphuza amanzi Ngiyaphuza amanzi engawambanga, engawambanga, izindlu zami izindlu zami ziyagcwala iy'mpahla ziyagcwala iy'mpahla engakhandlekanga ngaso, engakhandlekanga ngokuba uNkulunkulu Ngokuba uNkulunkulu usho njalo usho njalo phezu kwempilo yami. phezu kwempilo yami. Kunjalo phezu kwempilo yami. Hallelujah. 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 Kunjalo phezu kwempilo yakho. Amen. Haleluya. Amen. Jesus, hallelujah. Uthi kuJesu ukudla kushoda, abantu benjani? Bebaningi. Baningi. Bahlaliseni phansi. Haleluya. Amen. Akathi hayi kobuye kulunga. Uthi bahlaliseni phansi. Awumakhelwane ngithi kuwena mina kuleso simo engathi asivumi. Njengamanje khuluma phekwaso. Yes, Lord. Akuzukujika kuzokwenzeka manje. Lord. Kuzokwenzeka ngalesi sikhathi. Hallelujah. Akuzukuhlehla lutho. Jesus. Awuthi awuzukujika lutho. Akuzukujika lutho. Akuzukuhlehla lutho. Akuzukuhlehla lutho. Bheka. Bheka. Kuyenzeka. Kuyenzeka. Konke. Konke Manje. manje. Amen. Kwenzeka nini? Manje. Ngobani? Uyabusa. Amen. uJesu kubahlalisa phansi uthi hayi bahlaliseni baphakeleni. Kuthe mase bephakele kwanda. Kwagcwala izandla. Mase beqedile uthi uJesu qoqani okusalile. Usho nje ukuthi akuqoqo okusaliwe abantu bebebaningi vele. Ukuthi uyabusa phekwakho konke. Amen. Sekudliwe kwaqedwa kwaphinde kwathola izitsha abazalwane. Obhaskidi abangaka abawu12 begcwele okusele. Amen. Hallelujah. Amen. Indaba na ukuthi uyabusa. Busa. Nawe ke uzoba nakho kube ngaphezu kokwaneleyo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Into engasiphazamisa abathandekayo ukuyitshela lokhu ukuthi konke kuzokwenzeka ngamandla. Yeah. Masilandele emva lokho sase siyabona ukuthi lezi zinto zenzeka kanjani. Sathola ukuthi zenzeka ngamandla esibusiso. Akuzona ikhwepha. Uthi uNkulunkulu hayi ngamandla hayi nge Ngekhwepha. kodwa ngani ngomoya wakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Uma ungasibuke ngamehlo akho ungabuza umbuzo ofana nokaMaria. Kulokhu kuyakwenzeka Kanjani? Kanjani? Amen. Ngoba mina nginawo A no B no C engazi kufanele kulandelwe na before kwenzeka. Ithi ingelosi lalela. Umoya waphezulu konke uyakusibekela. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bese ethi wena bese utholakala wena sewumumethe okungcwele. Ungenzanga ngamandla akho. Kwenza yena okhulumile. Amen. Bese ethi emva kwalokho sekuyakuphila kuphatheke lokho sekukhulunyiwe. Usiyakwazi nokusho igama. Uthi le indodana ophezulu konke sekwenzakalile sekuvelile. Hallelujah. Hallelujah. Sabona ke ezwini lenkosi ukuthi uJesu okunye kwesibili waphulukisa bonke abagulayo ngoba wayebusa phezu kwakho konke. Amen. Wenza imisebenzi emikhulu kakhulu. Sabona futhi ukuthi lokho kwenzeka ngamandla esibusiso. Busiso. Ngicela namhlanje siye ezwini lenkosi kwincwadi yamakhosi okuqala uchapter 17. Amakhosi okuqala uchapter 17. Sibuka izwi lenkosi namhlanje sibone ukuthi amandla bathandekayo asezwini likaNkuluNkulu. Konke kwenzeka ngezwi lakhe. Uma sekhulumile sekwanele. Dedela izwi lakhe lenze umsebenzi walo. Awuzukubusa ngamazwi akho, yebo uzokhuluma ngomlomo wakho kodwa ukhuluma ini? Izwi lakhe. KuJoshua sizwile kwisifundo sethu esedlule ukuthi uNkulunkulu wathi kuyena Joshua le ncwadi yomthetho mayingasukubi Emlonyeni wakho. Ukhuluma ini? Uzokhuluma ini uJoshua? Izwi. Bese ethi wo Zindla ngayo. Imini nobusuku ukuze uqaphele ukwenza njengokulotshiwe ngithi. Amen. Ngokwenze njalo uyakwenza ukuthi indlela yakhe yenze njani? Iphumelele kahle. Amen. Sathi ungangishela kancane makhelwane uthi nje yabona impama encane uthi yekela ukukhandleka ngesingawe. Uzophela amandla. Hayi ngamandla, hayi ngekhwepha. Amen. Phinda futhi awumthini uthi hey. Suthwale kakhulu awuyeke ukuthwala umthwalo. Umnika akuthwalele. Hallelujah. Imizamo yethu ngokwengqondo bathandeka iyasimisa. Kodwa mase udedele kuyena uthi awuqhubeka wena wasezulwini. Ukhulumile wena. Hallelujah. Uyabona mawusuka ekhaya unezidingo usubhalile ilist ukuthi ufunani eSpar noma eShoprite. Angithi ekhaya uphuma uphethe inqola enkulu uyidudula usuka naye ekhaya ngithi. Hayibo. Angizwanga manje. Cha. Eh? Cha. Ubuphuma nani wena ekhaya? Imali. Uphuma nelist nani? Nemali. Ngivumeleke ngishintshe igama ngithi wena uphuma nelist kanye namaphepha. Anegunya elithi ofikayo ephethe lamaphepha unelungelo lokuthola inani lalamaphepha abhaliwe. Amen. Kusho ukuthi wena usuke ungaphethe emthwalo kodwa uneyidingo. Amen. Uyofike nje mawuthi usuqoqile ngenqola yakhona. Amen. Uye khona lapha emathilini bese ukhipha amaphepha bakunike uhambe uye kuphi? Uye ekhaya. Hallelujah. Amen. Okwakho ukuthatha lokho osukuthengile ke usungathutha khona uye nakho. Kodwa uqala uphume ekhaya nenqola enkulu uthi ngoba ngizofaka into eziningi. Cha, inqola uyayithola phambili. Amen. Kulempilo esiphilayo. Isystem yazo sisilimazile. Yonke into siyitshela ukuthi izokwenzeka noma izokwenziwa amandla ethu. Khona izinto ezinye zizokwenzeka ungenzanga lutho. Amen. Khona ezinye izinto ezifanele zenzeke ngoba wena wenze okuthile. Amen. Impilo nje injalo, kukhona ezinye izinto ongeke uyithole kuze kube ufika kwiminyaka ethile. Noma ungazama kanjani uma isikhathi singafiki ngeke kwenzeke. Khona ezinye izinto ongeke uyivimbe mase kufika isikhathi. Yes Lord. Zivele zibe njalo. Amen. Hallelujah. Amen. Aningibolekani la ingane entombazane yes lencane woza. Woza mfowethu. Useduze kwakho. Yebo. Letha ke loseduze kwakho yes. Woza la ntokazi, woza. Awumshayeleni izandla umhlobo wami. Niyambona? Ake sithi nje nangibazana bese lokhu hambe enhlupha nje nokuthi hayi aningibiza ngomama, aningibiza ngomama. Niyambona? Ufuna ukubizwa? Kulula nokumbiza ngomama. Indaba. Angizwa. Angeke abe uyeni. Asizi asizini isikhathi sokuba. Kodwa masancenxe nje manje ngithanini ma manginibiza. Mayithi nje mamdlamini athi thani wena ma. Uzobezama ini? Into engakafikelwa isikhathi. But umcabango mayisenga ngomazethe. Sekuyaphoqa sithi ma. Ngobani? Umama manje. Amen. Amen. Usengazama kathi hayi ningangibizi ngoba thanini mazethe uma. Uyayizwa leyo? Usephika into engeke. Kodwa uma ngasayizame lo, hayi bafethu, ngiyabonga ke mhlobo wami. Uma ngasayizama ungabuyela ke endaweni yakhe. Uma ngasayizame lo uzama into iseza kodwa isikhathi kukhona ezinye zezinto ezolethwa ukuthi nje kufike isikhathi njengo 2025 unyaka okwenzeka kwezinto. Hallelujah. Kufike sona isikhathi. Hallelujah. uNkulunkulu osenzele leli thuba. Amen. Kwinyanga kaJune kuvela umnyango nesango lokungena kuphi? Ekubuseni kuthatheni igunya. Yes Lord. Ukuthi nanoma yiphi enye into noma ikuphi okunye ma kwenzeke. Awunisekhona. Amen. Ma Ma kwenzeke. kwenzeke. Hallelujah. Amen. Uthi ke uNkulunkulu kuJoshua lencwadi yomthetho mayingasuki Emlonyeni wakho. uzindla ngayo. Imini nobusuku. Sabona futhi ezwini lenkosi ukuthi fasilungisa ukucabanga kwethu. Ukucabanga kwethu kungaphambani nokukhuluma kwakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Ingqondo inamandla okukusa noma ikuphi uma ungezukuyiqaphela. Ingozi ingqondo. Uyabona nje ungahlala la isontweni ingqondo ikubeke kuphi? Le emgwaqweni. Amen. Yabo, ulapha kodwa uthathwe ingqondo ikubeke kuphi? Emgwaqweni. Ikuthatha ingqondo ikubeke kuDecember ukuJune. Ukhathazwe ukuthi sodlani ngoDecember, ukhathazwe yini? Ingqondo. Kuthi kumnandula ingqondo ikhumbuze umuntu ohambe engawashanga izitsha ngoDecember, oh sorry. Emcimbini wasekhaya. Avela afane naye umuntu omlapha uthi yazi ufana naye untombi ufana nalo dadewethu ahambe engawashanga izitsha. Uphume enkonzweni ukhishwa yini? Kada Amen. indlela yokucabanga. Ilalele ini? Izwi likaNkulunkulu. Izinto azikho, izinto awuyiboni, but lungisa lokucabanga ukuthi konke kuyenzeka ngaye. Udala ngisho indlela ehlanu, wenza ngisho imfula kwahlongasini. Kokungekho uyakhuluma bese kuba, bese uyayilungisa ingqondo ukuthi noma ngingakuboni kodwa kukhona. Amen. Noma ngingakakuphathi kodwa sekwenzakalile. Amen. Bese ingqondo yami iyalindela ukuthi angenza noma yini, noma ngasiphi isikhathi. Amen. Hallelujah. Amen. Bese ucabanga kwethu uthi uNkulunkulu ke zithokozise ngaye, yena uzakukunika okufiswa. Inhliziyo. Kusho ukuthi nokucabanga okurong kuyaphambanisa kuNkulunkulu. Akakwazi ukukunika ngaphezu kokucabanga Ngokwami. nokufisa Kwami. So ngeke uthandaze uthi nje hayi inkosi lokho ekubona, uthi uNkulunkulu ngizakukunika okufiswa inhliziyo. So ke izifiso zakho ke mazibe right. Amen. Ungathi makuthiwa ufuna iphi indlu, nanoma yiphi indlu inkosi enga hayi uNkulunkulu ufuna ukunika okufiswa. Bheka umakhelwane, okufiswa okufiswa inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho. Ilokho amazulu azokunika khona. Lokho amazulu azokunika khona. Savala ngokuthi ke izwi limbewu, sanikezana amazwi ukuthi hamba otshala ini? Imbewu. Imbewu kuphi? Enhlizweni yakho. Sabuka imbewu ye-finance, sabuka imbewu yesibusiso, sabuka imbewu yezindlu, sabuka imbewu yokuhlakanipha. Hallelujah. Amen. Ngiyakholwa ukuthi sewuyitshalile. Njengamanje uyayinisela. Uyayihlawulela. Uma ungakayitshali, ngicela ukusho ukuthi ngeke uyivune into ongayitshalanga. Tshalanga. Bheka umakhelwane, umbheke emehlweni uthi yabona njengoba ungatshalile. Yabona ngoba ungatshalile. Ngakhaleli thina. Ngakhaleli thina. Bese uthi ke uyabona njengoba utshalile. Yabona ngoba utshalile. Halala. Lala. Ithelo ziyeza. Ithelo ziyeza. Ubani ozovuna? Imi. Ubani ozovuna? Otshalileyo. So lo nyaka okwenzeka kwezinto thina okwethu kwenzani? Ukufaka imbewu. Imbewu. Bese kuthi imbewu inamandla okwenza lokho ekufakele emhlabathini. Hayi mina. Amen. Ubani umuntu okafaka umbila bese lokho ehamba evuka njalo ekseni ayongena ayomba lapha umbila lokho ethi awuphakama phela yenze njani? Cha, ufaka nje ushiya ngithi. Amen. Yenze njani imbewu? Inamandla okwenza kufanele ukwenze uma isikuphi? Isemhlabathini olungileyo. Faka izwi njengoJoshua, ilona elizothela izithelo. Izithelo. Likhona ibandla. Amen. Umzimba kaKristu unikwa isikhali esikhulu kakhulu, izwi likaNkulunkulu. Amen. Asibuke ke izwi lenkosi, izwi lenkosi kuMakhosi oqala chapter 17, siqale from verse number 1. uEliya umthishibi owayengomunye wababegogobele kwaGileyadi wathi kuAhabi, Ubani no First Kings? Amen. Oh, chapter 17. Okay, ake sibone ke uSecond Kings. Uchapter chapter 1, chapter 7. La khona kule kuyalezwa amagwababa. Hayi, First Kings chapter 17 bafethu masani masani kusho amaBhayibheli angafani. Yilo lona lelo. Eliya. Oh, mina bengijaha verse number 2. Funda from chapter 17 from verse number 1 uphele verse number 7. So yena First Kings yebo. uEliya umthishibi owayengomunye wabebegogobele kwaGileyadi wathi kuAhabi, Ngifunga ngiyagomela phambi kukaNkulunkulu kaIsrayeli engimi phambi kwakhe. Akuyikuba khona mazolo namvula kuleminyaka kuze kusho mina. Kuze kusho bani? Kuze kusho bani? Yile yenza uEliya uthatha igunya. Amen. Ubusa phezulu kwemvelo. Uthi akukunetha mvula namazolo. Hallelujah. Amen. Ukhona makhelwane? Amen. Thintela makhelwane, makhelwane, musukozela makhelwane. Musukozela. Musukozela Yizwi makhelwane. leli. Uthi akukunetha mvula namazolo. Kuze kusho yena. Hallelujah. Amen. Ukhona makhelwane? Amen. Kuze kusho yena. Bese uthi ke ngiyasho. Ngiyasho. Hayi, awukho makhelwane. Thani ngiyasho. Ngiyasho. Ngegama likaJesu. Moya wokuthakatha Moya wokuthakatha. awusophinde usebenze Awusophinde usebenze phezu kwempilo yami. Phezu kwempilo Ngegama yami. likaJesu Ngegama likaJesu. ngiyachitha, Ngiyachitha. ngiyabhidliza, Ngiyabhidliza. ngiyahlaphaza, Ngiyahlaphaza. ngiyasiphula Ngiyasiphula. umoya Umoya wokuthakatha wokuthakatha. ngulahlela ngaphandle. Ngulahlela ngaphandle. Ngegama likaJesu Ngegama likaJesu. ngiyawususa Ngiyawususa. endleleni yami, Endleleni yami. ngiyawususa Ngiyawususa. emndenini wami, Emndenini wami. ngiyawususa Ngiyawususa. phezu kwempilo yami. Phezu kwempilo Ngegama likaJesu Ngegama likaJesu. ngiyasho, Ngiyasho. awusophinde Awusophinde usebenze usebenze phezu kokuphila kwami. Phezu kokuphila kwami. Celebrate ukunqoba kwakho. Hallelujah. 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 Celebrate ukunqoba kwakho. Celebrate ukunqoba kwakho. Hallelujah. Celebrate ukunqoba kwakho. Hallelujah. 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 Bese uthi umakhelwane ngishilo Ngishilo. kuyenzeka. Kuyenzeka. Hallelujah. Amen. Lekeleleka makhelwane. Lento esiyenzayo siyasebenza, siyadala. Yes, Lord. Siyathima phezweni lakwamoya. Siyabusa kanye kanye. Uphinde uthani ngishilo. Ngishilo. Akusophinde kwenzeke. Akusophinde Sukela manje Sukela manje. othakatha mina Othakatha usithakatha mina. yena. Usithakatha Ngegama yena. likaJesu Ngegama othakatha likaJesu. mina Othakatha usithakatha mina. yena. Usithakatha Othakatha mina Othakatha usithakatha mina. yena. Usithakatha Othakatha mina Othakatha usesithakathile. Usesithakathile. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Bese uthi ngiyayikhulula Ngiyayikhulula. phezu kwezibopho Phezu kwezibopho zobumnyama zobumnyama ebengiboshelwe zona. ebengiboshelwe zona. Ngiyasikhipha Ngiyasikhipha. ngezwi Ngezwi eliphilileyo eliphilileyo lelinamandla. lelinamandla. Ngiyasikhipha Ngiyasikhipha kwiqalekiso kwiqalekiso zobumnyama. zobumnyama. Ngiyasikhipha Ngiyasikhipha kwinhlupheko kwinhlupheko yobumnyama yobumnyama. ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Njengamanje Njengamanje. ngiyaphakama, Ngiyaphakama. ngiyaphuma, Ngiyaphuma. ngiyaphuma Ngiyaphuma. ngegama likaJesu Ngegama likaJesu. kulolu gibe Kulolu gibe ebengikuselwe lona ebengikuselwe lona. ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sengikhululiwe, Sengikhululiwe. sengiphumile. Sengiphumile. Bheka, Bheka. sengiyabusa. Sengiyabusa. Bheka, Bheka. sengikhululiwe. Khululiwe. And celebrate ukukhululwa kwakho. Hallelujah. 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 Jesus, Jesus. Hallelujah. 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 Bese uthi ngegama likaJesu Ngegama likaJesu. ngigijimele emasangweni Ngigijimele emasangweni. ekhaya Ekhaya. engulo. Engulo. Ngiyakhuluma Ngiyakhuluma. ngithi masango, Ngithi masango. zwanini izwi Zwanini izwi likaNkulunkulu likaNkulunkulu ophilayo. ophilayo. Ngiyasho Ngiyasho ngezwi Ngezwi eliphilileyo eliphilileyo. okugqitshwe kulamasango kugqitshelwe mina. Kugqitshelwe mina. Ngiyakudiliza, Ngiyakudiliza. ngiyakubhidliza, Ngiyakubhidliza. ngiyakuhlaphaza, Ngiyakuhlaphaza. ngiyakusiphula, Ngiyakusiphula. ngiyakuchitha Ngiyakuchitha. ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngigijimela kumakhona amane Ngigijimela kumakhona amane. omuzi, Omuzi. ngiyakhuluma Ngiyakhuluma. ngezwi Ngezwi eliphilileyo eliphilileyo. lelinamandla Lelinamandla. obekugqitshwe kuleli khaya, Obekugqitshwe kuleli khaya. kugqitshelwe thina. Kugqitshelwe thina. Ngiyakusiphula, Ngiyakusiphula. ngiyakubhidliza, Ngiyakubhidliza. ngiyakuhlaphaza, Ngiyakuhlaphaza. ngiyakususa, Ngiyakususa. ngiyakuchitha Ngiyakuchitha. ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngiyakusiphula, Ngiyakusiphula. ngiyakudiliza, Ngiyakudiliza. ngiyakubhidliza, Ngiyakubhidliza. ngiyakuhlaphaza Ngiyakuhlaphaza. ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Akusekho, Akusekho. akusophinde kusebenze Akusophinde kusebenze. ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Makhona umuzi Makhona umuzi. omane Omane. izwa Izwa. izwi Izwi. likaNkulunkulu likaNkulunkulu. ophilayo. Ophilayo. Sewukhululiwe. And celebrate ukukhululwa kwakho. Jesus, Jesus. Hallelujah. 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 Celebrate ukukhululwa kwakho. Celebrate ukukhululwa kwakho. Hallelujah. Jesus. Nika umakhelwane u-high five. Jesus. Thi inkululeko yami ifikile. Hallelujah. Ukuthula kwami sekufikile. Yes, Lord. Isibusiso sami sesikhululiwe. Yes, Lord. Sigeleza njengemfula yaseningizimu. Jesus. Size kimi. Sengikhululiwe. Sengikhululiwe. Bheka. Bheka. E-north, the south, the east, the west. Izinto zami seyiqaqekile, seyikhululiwe. Bese uthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sivula imilomo sonke ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngifaka umlilo emlonyeni wami, ngifaka umlilo emlonyeni wami, ngifaka umlilo ey'nyaweni zami, ngifaka umlilo ey'nyaweni zami, ngifaka umlilo ezandleni zami. Amalanga omlilo asephezu kwami, uyasha konke okobumnyama ngegama likaJesu. Bese sibheka umlilo phezu komlilo, inkazimulo phezu kwenkazimulo, and celebrate umlilo nenkazimulo phezu kwakho. Ushanabaya yeya moseteli yakusteka sheya mandos yakainda pai ila masukeya eparaseya sheya metokosia sheya mokotorie liparasatelia. Bese uthi umlilo phezu komlilo, inkazimulo phezu kwenkazimulo, and celebrate umusa kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uthi kuze kusho mina. Bese uthi ke angithakatheki kusukela manje, kusho mina ngegama likaJesu. Ngiyachitha imisebenzi yobumnyama, ungabe iphansi emanzini, ungabe iphezulu emkhathini, ungabe isehlane, ungabe iseyintabeni, ingabe isezweni labafileyo, ingabe isezweni labaphilayo. Ngiyachitha imisebenzi yokuthakatha ebiza igama lami, ngiyayihlulekisa ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngithe yonke imisebenzi ebimisiwe ebisekelwe, kungabe yamiswa ngama-altars emndeni, siyayibreaka ngegama likaJesu, siyayichitha, siyayisiphula, siyayidiliza, siyayibhidliza, siyayihlaphaza. Into yamiswa ngama-altars endawo la ngizalwa kuyo, siyachitha, siyahlulekisa, siyabhidliza, siyahlaphaza ngegama likaJesu. Siyasho ngegama likaJesu. Hallelujah. Verse number 2. Into zethu zathani phaphama makhelwane, khululiwe manje, ungabe sasaba lutho, hamba ngesibindi, hamba ngegunya, ungabe sathuswa yilutho. Qina uma isibindi makhelwane, sekusile, sekuyakhanya. Gijima uye north, the south, the east, the west. Izinto seyizwile, izinto seziyavuma. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba isitha siyasibamba sizizothise ngesizotho esingekho, sigcine singabe saqalaza ukuthi hayibo kwenzakalani, impilo imile noma iyaqhubeka. Phaphama manje unyakazi, gijima ngejubane, shono ngezwi lokukholwa, kuyenzeka. Ubheke ey'ntweni ziyenzeka. Hallelujah. Kunjengalokhu izwi lenkosi lishilo, unyaka wokwenzeka kwezinto. Qhubeka. Izwi likaSimakade lafika kuye lathi, bambake usekhulumile uthi akukunetha mvula nama zolo kuze kusho mina. Sekufika ini kuye? Izwi likaSimakade. Ya lafika kuye lathi, suka lapha uhambe ubheke ngasempumalanga, ya ufike ucashe ngasemfudlaneni iKeriti. Yindaba manje fa ucashe ya ophambi kweJordani, ya uyophuza emfudlaneni. Angithi usethena kusekunetha ini vula namazolo, sekufaka kuphakama uSimakade. Amen. Amenzele lokho kwehlula yena, kwenzena njengoNkulunkulu. Amen. Okay, usuvalile ke ama imvula namazolo, sekuza ini manje? Indlala. Kufanele aphile ke ngokwe-provision yakuphi, Sezulwini. ngoba yena uhamba nabase Zulwini. Uthi kuNkulunkulu suhambe uyocasha ngasempumalanga, uye ngasemfudlaneni ya. Mina ngiyale amagwababa ukuba akondle lapho. Bamba-ke makhelwane, sibukane ke sobabili nje amehlo, sibukane nje. Ngiyale ini? Amagwababa. Phinda makhelwane, angizwanga kahle. Amagwababa azoba yini kusukela namhlanje ngokusho kaNkulunkulu kuye? Abapheki. Amen. Bazogijima bayitolo bofuna igrosa, bapheke, balungise, bamle. Ethele. Ini? Amagwababa alethele yena. Igwababa njengoba lihambe lidla kangaka, lingahlala lingalethele wena. Ayi, Nkosi. Sekuyaleziwe. Amen. Uma sekuyaleziwe kuvuma nento engavumi. Amen. Uma sekuyaleziwe kuthoba nento engathobi. Uma sekuyaleziwe kusebenza nento engasebenzi. Yes, Lord. Kulunga nento engalungi. Yes, Lord. Uma sekunjani? Sekuyaleziwe. Awuthi sekuyaleziwe. Sekuyaleziwe. Ku-2025. 2025. Angakuswa sekuyaleziwe. Sekuyaleziwe. Ku-2025. 2025. Sekuyaleziwe. Hallelujah. Hallelujah. Uyaleze kwathiwani? Unyaka wokwenzeka kwezinto. Hallelujah. Amen. Awuthi ke yonke into mayizwe. Yonke into mayizwe. Ukuyaleza Ukuyaleza. kophezu konke. Kophezu konke. Ayakwakasho sinyeka sise zonke izinto, zonke izinto azizwe. Konke akuzwe, konke akuzwe, konke. Yonke into ayizwe. Yes, Lord. Hallelujah. Umzimba wami mawuzwe. Yes, Lord. Ikhathi nenkathi makuzwe. Amathuba mawezwe. Umkhathi mawuzwe. Ihlane malizwe. Yebo, yonke into mayizwe. Sekunjani? Sekuyaleziwe. Ziwe. Uthi sibakade ke. Mina sengiyalezile ini? Amagwababa Ukuba akondle lapho. uyasizwa leso statement. Amen. Uzokondliwa noma kungevele muntu. uNkulunkulu useyaleze amagwababa. Lokhu kuyakwenzeka kanjani? Sengiyalezile. Lokhu kuyawuphumelela kanjani? Useyalezile. Yes, Lord. Qhubeka. Wahamba wenza njengalokhu izwi likaSimakade limyalile. Mana ke makhelwane, ake sibuke mina nawe. Wahamba wenza njengalokhu ecabanga ukuthi hayi, uNkulunkulu bengaqondile la emagwababeni. Kube yiphutha nje, ake ngiyeke amagwababa ngibheke enye into. Lithini izwi? Wahamba wenza Wenza njengalokhu izwi njengalokhu, likaSimakade. njengalokhu, Izwi. njengalokhu. Izwi. Bangaka benza njengalokhu izwi. Ngoba iy'thelo zizoba ezezwi, hayi zami. Iy'thelo zizovezwa yini? Yizwi. Uma mina ngenza njengalokhu izwi lishilo, amazwi anamandla okufeza lokhu Yes, Lord. athunyelwe khona. Amen. Uthini umnikazi walo? Ngiyalithumela izwi lami ngililinde. Yeah. Hallelujah. Ngiliqaphe, ngilibheke. Amen. Ukuba lenze lokho engilithumele khona. Yes, Lord. Alikubuya kimi njengoba ngilithumile. Lingawufezanga ini umsebenzi ebeluphumela. Wathi mayeza umprofeti sekuyaleziwe, wayeseyokwenza njengalokhu izwi linjani lishilo, ngoba uyazi ukuthini lizawufeza umsebenzi. Akusekhona okwakuhamba eqalaza amagwaba uthi yiwo lawo noma kuwona. Ayaleziwe eze kuye. Amen. Awuthi makhelwane, ayaleziwe Ayaleziwe. amagwababa Amagwababa eze kimi. ezikimi. Ngiwalindile. Ngiwalindile. Ngizokwenza Ngizokwenza njengokusho kwezwi. njengokusho kwezwi. Litheni izwi kuwena ku 2025? Unyaka wokwenzeka kwezinto. Litheni izwi kuwe kuJune? Inyanga yokubusa. Hayi, kwangathi awukabambi kahle makhelwane. Litheni kuJune? Inyanga yokubusa. Verse 5, qhubeka. Wahamba wenza njengalokhu izwi likaSimakade limyalile. Ya. Wahamba wahlala ngasemfudlaneni iKeriti. Wahamba wenza njani? Wayosebenza ngithi. Wahlala. Walokhu ebhizi ethi magwababa, magwababa. Wahlala. Wahamba wa? Wahlala. Wenza njengalokhu izwi lishilo ukuthi akaye kule direction. Amen. Ayoma kuleya ndawo. Amen. Bese lindela khona ukugcwaliseka kwani? Amen. Kwezwi. Ya. Amagwababa amlethela isinkwa nenyama Awu ekuseni. bathandeka. Amagwababa angakaze asebenze nakwelilodwa lamahhotela. Hey Nkosi. Amagwababa angaze athende ngisho neyodwa i-course yokupheka. Ah. Kodwa enziwa ngezwi. Amen. Akwazi ukulanda okufaneleyo. Amen. Haleluya. Amen. Angeke sihluphe ukuthi ayekuthathe kuphi. Kodwa enza njengalokhu eyaleziwe. Yes, Lord. Uma yeleza ukuthi aye kuleya ndlu yesikhulu athathe khona. Amagwababa enza njengoba kunjalo. Amen. Uma yeleza ukuthi awakwenze wona, amagwababa enza njengoba ayalezwa. Amen. But umuntu kaNkulunkulu wenzela njengokusho kwezwi. Yes, Lord. Izithelo zagcwaliseka. Amen. Hallelujah. Amen. Magwaba amlethela isinkwa nenyama, ya? Nesinkwa nenyama kusihlwa. Ya. Waphuza emfudlaneni. Yezo bathandekayo. Ngoba uNkulunkulu wakhuluma. Umprofeti wenzenjani uEliya? Walalela, waqaphela ukwenza njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Qedela ku verse 7. Kwathi ngokuhamba kwezinsuku umfudlana washa. Ya. Ngokuba kwakungekho mvula ezweni. Kukhona izinto ezizoqhubeka zenzeke ishintshe but lindela izwi elizoshintsha futhi izinto. Amen. Ilolo lithi akaye ngase Mfudlaneni. Umfudlaneni usunjani manje? Sushile. Sushile. Verse 8, ya. Izwi likaSimakade lafika kuye lathi. Waphinde kwafika izwi likaSimakade. Amen. Njengalokhu bezwe ini? Izwi. Kwaphinde kwafika ini? Izwi. Ya. Suka uye eZerafati. Suka uye eZerafati, yebo. EseSidoni. Ya. Uhlale khona. Nakhona ufike wenze njani? Uhlale khona, ya. Sengiyale owesifazane ongumfelokazi lapho ukuba akondle. Bambake makhelwane. Nalapha sekuyaleziwe. Amen. And kuyalezwa kabi bathandekayo. Amagwababa awabonakala ukuthi angakwenza lokho. Bese kuthi umfelokazi isandla sesisodwa. Yini angasukela omunye umuntu ukuthi uyakwazi ukukwenza umnikazi wamazwi. Amen. Mayisekhulumile nokungekho kuba khona. Kuba khona. Nomfelokazi akadingi ukuba nakho, ufuna ukuthi yena amukele izwi elikhulunyiwe. Amen. Ilona elizokwenza kwenzeke lokho osekukhulunyiwe. Yes, Lord. Mawufunda izwi lenkosi lithi wafika khona. Wamfica umfelokazi wayenzani? Wayicakasha inkuni. Mabembuza uthini? Uthi kusele nje incosana. Usethini umuntu kaNkuluNkulu? Lithi izwi hamba wenze. Amen. Akukuphela mafutha nampuphu kuwe kuze kufika isikhathi la uNkulunkulu yakunisa khona ini. Amen. Kusho ukuthi kuzokwandiswa ubani nakuwe. Amen. Oyalezile uzakufeza. Amen. Awulikhona kodwa ibandla. Amen. Hayi ngamandla, hayi Yes, ngekhwepha. Lord. uNkulunkulu okhulumile uyena ozakugcwalisa. Amen. Yindaba ke kufanele bazalwane sibambelele kulelizwi. Ingoba izwi likaNkulunkulu bathandekayo liyimpendulo yakho konke esikufunayo. Hallelujah. Uma ubamba lona ubamba kulo, ubamba ini? Impendulo nokugcwaliseka kwakho konke lokhu okufunayo. Amahubo 19 verse 7 lithi umthetho kaSimakade Uphelele. Uvuselela umphefumulo. Ubufakazi bukaSimakade buthembekile. Nongenabani bomnika ukuhlakanipha. Yini leyo? Yizwi likaNkuluNkulu. Amen. Lithi ku Eliya hamba uye ngasemfudlaneni. Sengiyalezile. Liphelele lona ukufeza lokhu eselikushilo. Amen. Liphelele nokugcwalisa lokhu osekuthenjisiwe. Uma ephela amanzi uthi yana kumfelokazi sengiyalezile. Liphelele lona ukukwenza noma ngabe ufika isimo asivumelani. Thembela kulo. Ngoba umthetho kaSimakade uphelele. Uvuselela umphefumulo. Ubufakazi baSimakade buthembekile. Nongenabantu bumnika ukuhlakanipha. Ngezwi uzokwenza izinto ezinkulu. Umezwini kaNkuluNkulu uzawushintsha udaba lwakini. Ushintsha udaba lempilo yakho, ushintsha isimo sakho ngani? Ngezwi. Hallelujah. Kubeka. Verse 8, imiyalo kaSimakade. Imiyalo kaSimakade ilungile. Qhubeka. Oh, kanti sikuphi? Amahubo 19 verse 8. Uphele verse 9. Imiyalo kaSimakade ilungile. Imiyalo kaSimakade injani, bathandekayo? Ilungile. Uma lithi ilungile, iphelele. Amen. Iyikho konke. Amen. Hallelujah. Amen. Akukho la ixega khona. Akukho la ishoda khona. Amen. Lungile. Yes, Lord. Yeah. Ingumthombo wethaba kwenhliziyo. Ukwethaba kwenhliziyo ila kuqala khona, kusuka khona. Uyabona, uma ngabe uEliya sekuqala indlala, engazi uzodlala, uma sekuzwakala izwi elithi, "Hamba uyohlala ngasemfuleni, sengiyalezile amagwababa," Amen. sekuqala intokozo ngaphakathi enhliziyweni. Usekhulumile, ngoba usekhulumile, sengicovered. Yes, Lord. Ngiyabona noma ngiboni, kodwa ngoba usekhulumile, ngiyazi ukukhuluma kwakhe kukuphelela kwezinto. Amen. Ngamane ngikhathazwe ukuthi angikamuzwa ukuthi utheni, kodwa mayisekhulumile, bengakalizwi izwi elisekela lolu daba lami, uma sengilitholile, Yes, Lord. sekuqala intokozo epheleleyo. Qhubeka. Umyalo kaSimakade uhlanzekile. Hlanzekile. Ukhanyisa amehlo. Kupha ukukhanya, ukhanyisa amehlo, uzokwenza ukwazi njengoJosepha. Kuthiwa kuzindlala, amehlo akhe akhanyiswa, wakwazi ukubona ukuthi kule minyaka eyisikhombisa fasiqoqa senzele ukuthi makufika kuleya kungabonakala ukuthi kuye kwaba khona inkinga ekhona. Amen. Wenziwa yini? Ukuthi umyalo kaSimakade wenzenjani? Ukhanyisa Ukhanyisa amehlo. amehlo. uNkulunkulu makuphi ukuhlakanipha, Yes, Lord. wenza izinto ngendlela ehlukile, Amen. ukwazi ukubona okufanele ukwenze ngesikhathi ofanele ukwenze ngakho, Amen. ukwazi ukubona izikhathi namathuba, uacte ngesikhathi esifaneleyo. Amen. uNkulunkulu makakhanyisa amehlo akho, uyibone indlela yakhe yokuphila ngaphezu kwezimo ongabhekana nazo, Amen. kodwa ulibone uhambo lakho lakufanele lihambe khona. Yes, Lord. uNkulunkulu makakhanyisa amehlo, wabona amathuba akufanele wathathe, Amen. wasebenzise, akusebenzele. uNkulunkulu makakhanyisa amehlo akho, ulibone ifa lakho uNkulunkulu akulungiselela lona Yes, emaphakadeni, Lord. Amen. bese uyakwazi ukuphumelela, phile ngalo, ukuba umthetho wakho unjani? Ukhanyisa amehlo. Verse 9. Ukwesaba uSimakade kungukuhlanzeka. Kungukuhlanzeka, yebo. Kumi kuze kube phakade. Kumi kuze kube phakade lokho kuhlanzeka. Amen. Kumi kuze kube phakade lokhu kuhlanzeka. Qedela. Izehlulelo zikaSimakade ziliqiniso. Ziliqiniso. Zilungile zonke. Zilungile zonke. Awu bathandekayo, izwi likaNkuluNkulu ila sithola khona wonke amaqiniso khona, Lord. nokuqondiswa nokuhlakanipha engakudinga empilweni yami njengoba ngiphila. Amen. Noma iliphi iqiniso engilidinga, ngingalithola kuphi? Lapha ezwini lakhe. Noma ikuphi ukuqondiswa, iguidance engidinga, ngayithola kuphi? Ezwini. Noma ikuphi ukuhlakanipha engidinga, ngakuthola kuphi? Ezwini. Ukuze ukuphila kwami kupheleliswe ekuphileni kwami, bathandekayo. Amen. Ake sibone ke izinto ezibalekile ngezwi kaNkuluNkulu, ukuthi izwi kaNkuluNkulu kuthiwani ngalo uma sifunda 1 kwincwadi kaPeter, sorry, kwincwadi kaTimothy wesibili, uchapter 3 verse 16 and 17. Izwi likaNkuluNkulu, bathandekayo, linikana ugqozi kanye negunya, likwenza ube namandla, likwenza ube nomdlandla, likwenza futhi wembathe nani? Negunya. Amen. Haleluya. Amen. Izwi likaNkuluNkulu liyakuthwala. Izwi likaNkuluNkulu liyaqinisa. Izwi likaNkuluNkulu liyakuhlakaniphisa. Izwi likaNkuluNkulu likunika namandla ukuthi ukwazi ukumelana nezimo obungeke ukwazi ukumelana nazo ngesingawe. U2 Timothy chapter 3 uverse 16 uthini wona? Uthi Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Lemibhalo ela iphefumulelwe uNkulunkulu, ukuphila kwakhe, amandla akhe. Wonke lamazwi, bazalwane, ngivumele ngithi asupportwe nguNkulunkulu, Amen. avela kuye. Amen. Kumi ngayo isisekelo salokho kubhala okubhalwe la, uNkulunkulu uqobo lwakhe. Yes, Lord. Yebo. Ilungele ukufundisa. Le mibhalo ilungele ukwenza njani? Ukufundisa. Uma ngidinga nje ulwazi, ukule mibhalo angathola khona ulwazi olupheleleyo, yebo? Ukusola. Ukusola, mangifuna ukuyiqoqa endleleni ngayiqoqa ngani? Ngaleli izwi. Lithi izwi lenkosi, umuntu omusha angayigcina insizwa, engayigcina kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela ukwenza okwezwi likaNkuluNkulu. Uyakwazi ukuziqoqa ngezwi, ya? Ukuqondisa. Ngokuqondisa. Nokuyala ekulungeni. Nokuyala ekulungeni. Leli zwi lilungele ukwenza konke lokhu, yebo? Ukuze umuntu kaNkuluNkulu aphelele. Ukuze mina ngiphelele, ngiphinde futhi ahlonyiselwe yonke imisebenzi yonke emihle. Imisebenzi emihle. Kula ezwini la ngithola khona ini? Igunya. Amen. Haleluya. Amen. Namandla okwenza izinto zenzeke. Okwesibili, izwi likaNkuluNkulu, bathandekayo, liyiqiniso, ungathembela kulona. Lithi kwenye indawo umthetho kaNkuluNkulu uliqiniso. Haleluya. Amen. Ngeke uduke, ungathembela kuleli qiniso elizwi kaNkuluNkulu. Izwi kaNkuluNkulu liyiqiniso futhi ungathembela kulo. Ilona elisinika, abathandekayo, isisekelo sokholo lwethu nezenzo zethu. Ukwenza kwethu kusuka kuphi? Kulelizwi, kumi ezwini kaNkuluNkulu. Amen. Asifunde incwadi ka kaHubo 119 verse 160. Lithi amazwi akho wonke ayiqiniso, zonke izehlulelo zakho ezilungile zimi kuze kube phakade. Haleluya. Amazwi akho wonke ayiqiniso. Haleluya. Amen. Uma uzinika isikhathi sokuba uye ezwini lenkosi, uzinika ini? Iqiniso. Awuyikuduka ke endleleni. Amen. Ngoba uhamba ngani? Ngeqiniso. Umi kuphi? Eqinisweni. Uholwa yini? Iqiniso. So indlela yakho ayizukuduka. Uma ethi kuNkulunkulu ngokweqiniso lakhe, unyaka okwenzeka kwezinto, simi kuphi? Ezwini. Uma ethi inyanga yokubusa, simi kuphi? Ezwini lakhe. Lini izwi lakhe? Liyiqiniso. Lokho ozokubona ke ngamehlo akho kuphikise ngeqiniso. Amen. Ngokuba kulotshiwe ezwini lenkosi. Amen. Uthe uNkulunkulu bese uyakhuluma ini? Iqiniso. Amen. Haleluya. Amen. Likhona ibandla. Amen. Liyiqiniso, ungathembela kulo. Haleluya. Amen. Izi lizwi kaNkuluNkulu futhi, bathandeka, lisiqondisi. Lisinika ukuhlakanipha. Izwi kaNkuluNkulu liyaqondisa, linikezana ukuhlakanipha empilweni yethu esiphilayo. Kunoma iziphi izinselelo zokuphila ongabhekana nazo, uma ungabambelela kulona, lizokunika iguidance ukuthi la ungaphuma kanjani. Indaba iba sekutheni uma singasami ezwini lakhe, singasaniki lona indawo yokuqala empilweni, sibe sesiyaduka singaphakathi endlini kaNkuluNkulu. Isaiah chapter 3 verse 1. Ngicela ungifundela zona. Ndodana yami, Ya. ungawukhohlwa umthetho wami. Ungenzi njani? Ungawukhohlwa Ungawukhohlwa ini, bathandekayo? Umthetho wami. Umthetho wami, yebo. Kepha inhliziyo yakho Kepha inhliziyo yakho mayilonde imiyalelo yami. Mayilonde ini? Imiyalelo Imiyalelo yami. yami. Qhubeka. Khona iyakwenzela kuwe izinsuku, iyakwenezela kuwe izinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Ukuze ukwazi ukubhekana nezinselelo zalokhu kuphila ngokuhlakanipha okupheleleyo, uzokuthola kuphi? Ezwini likaNkuluNkulu. Amen. Ziningi izinto namhlanje esingabukela kuzona nesingathembela kuzo ukuthi impilo yethu ingaphumelela, but ngicela ungalingabazi izwi lakhe. Haleluya. Amen. Ilona eliphana ukuhlakanipha, ilona eliqondisa nayo endleleni. Amen. Imizamo yethu yenyama iyafeyila kwesinye isikhathi. Yeah. Ulwazi lwabantu luyafeyila endleleni, but izwi lakhe Amen. likwazi ukukunika nokwengezela kwana kweminyaka yokuphila. Amen. Ngani? Ngezwi likaNkuluNkulu. Amen. Izwi likaNkuluNkulu. Liletha uguquko. Liletha futhi nokuvuselelwa. AmaHebheru chapter 4 verse 12. Izwi likaNkulunkulu linamandla okuguqula nokuvuselela umuntu kunoma kusiphi isimo, kunoma kusiphi isigaba, kunoma kuziphi izinto. Liletha nokukhululwa. Liletha nethemba endleleni yakhe. KumaHebheru chapter 4 verse 12. Phela izwi likaNkulunkulu liphilile. Ukuba lona linjani? Liphilile. Liphilile. Hallelujah. Amen. Liyakwazi ukuguqula nokuvuselela ngoba linjani lona? Liphilile, yebo? Linamandla. Linamandla, Libukhali. libukhali, liphilile, linamandla, libukhali bathandekayo. Amen. Uma ulikhuluma, uma umi kulo, libukhali. Yes, Lord. Uthi uJesu bahlaliseni phansi, usho ngezwi. Emva lokho uthatha lokudla, uthi baba ngiyabonga, ngiyakubusisa. Amen. Hallelujah. Amen. Usekunika abantu uthi banikeni badle ngezwi elinjani? Elibukhali. Amen. Uthi koPeter yehliselana amanetha enu kuphi? Jule. Usho ngani? Ngezwi elinjani? Elibukhali. Ngokushesha inhlanzi zabizwa yizwi Amen. elibukhali bathandekayo. Amen. Nawe umi ezwini elibukhali uzomemeza ku2025. Nkosi yami. Izinto zonke zizozwa izwi elibukhali bathandekayo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngokuba lona linamandla liphilile libukhali, yebo? Kunezinkemba zonke ezisika nganhlangothi zombili. Yeah. Lihlaba kuze kuhlukaniswe umphefumulo nomoya. Yeah. Amalunga nomkantsha lehlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Ini izwi likaNkulunkulu. Amen. Number 5, izwi likaNkulunkulu lihambisana nazo zonke izikhathi. Aliphelelwa futhi isikhathi. Amen. Yilo izolo, yilo Namuhla yilo naphakade. alingeke liphelelwe isikhathi, lihambisana nezikhathi zonke. Hallelujah. Amen. Uma ufunda amaHubo 119 verse 152. Izwi likaNkulunkulu libalulekile. Aliphelelwa isikhathi empilweni zethu. Likhuluma phezu kwazo zonke izidingo naphezu kwazo zonke izinkathazo zokuphila esingabhekana nazo. Kubantu bonke, kwizizukulwane zonke, kumasiko onke, kwindlela zonke zokuphila. Likwazi ukukwenza kwenzeke konke. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu elingaphelelwa isikhathi. Hallelujah. Sewukhona Amen. 119 152. Kade ngazi kwasemandulo ngobufakazi bakho Yeah. ukuthi ubusekele kuze kube phakade. Ukuthi izwi lithe linye ngokuba izwi lakho lisekelwe kusuka emaphakadeni kuya phakade. Amen. Alisobe lajika. Lisekelwe kwaphakade. Amen. Akusho kulo kumile kuze kube Phakade. uthini uJesu uthi kuyodlula ini? Izulu nomhlaba. Kodwa hayi amazwi awakhulumile kubanjani afezeke. Amen. Hallelujah. Amen. Lelizwi ke liphilile. Lelizwe libukhali. Lelizwi elisekelwe phakade. Lelizwe liyiqiniso. Fa wenze njani ukuze likusebenzele nakule season? 1, lifunde udlinze ngalo. Amen. NjengoJoshua. Hallelujah. Amen. Zinike isikhathi sokufunda ini? Izwi likaNkulunkulu. Ukuze ujulise ukuqonda kwakho nokuliqonda kwakho nokulisebenzisa kwakho. Angeke ukhule ezwini ungalifundi, ungadlinzi ngalo. Angeke ukhule ujule ukwazi ukuqonda ukusebenza kwalo nokulisebenzisa kwakho uma ungalazi. Noma isiphi isimo ongabe ubhekana naso, uma ugcwele izwi uzokwazi ukuthi fa udonse liphi. Ukumbona umuntu mayiqhuzukela imali uthini? Nangeqhuzuko. Uthini? Awe ma. Omunye uthini? Maye. Omunye awe Jesu. Uyezwa? Kuya ngokuthi ku gcwele ithemba lakho likuphi. Empilweni empilweni kungathi osukwini nje uvuke kahle emsebenzini wehlelwe isimo. Uma izwi ulifunda udlinza ngalo, ilona lizophakama likuhlenge kuleso simo. Uzothi makuvela into engathi iyakuphazamisa livukiswe, akakuvumba unyawo lami lushelelele. Olondo Israel akozela kalali. Amen. Bese liyakuqinisa, bese liyakwenza ukwazi ukuphumelela ngendlela efanele ngoba ugcwele ini? Izwi. Kodwa uma ungalifundi, uma ungadlinzi ngalo, limbewu enamandla kodwa engakafakwa emhlabathini. Angeke uvune lutho kulo. Bheka umakhelwane makhi. Makhi. Awuthenga iBhayibheli manje. Thenga iBhayibheli manje. Mthinte. Mawuliphethe ngaliphethe umthinte ngelakho uthi thenga incwadi engcwele. Thenga incwadi engcwele. Thenga incwadi engcwele. Hayi ifoni, a funa ifoni. Ifoni yokufona leyo. Kukhona nama message abhedayo lapha efonini yakho. Abeyaphazamisa. Uzothi usafunda iBhayibheli ithi popo ikhuluma ezinye izinto uyeke futhi. Thinta makhathana thenga incwadi engcwele. Thenga incwadi. Lokhu hamba ungaphethe incwadi engcwele kubi. Kukwenza ube nje. Unjani? Awu makhelwane unjani mase kuthiwa likwenza ube nje. Awunayo ini? Umbhalo. Ulifunda nini? Fanele ulifunde izwi lakho uze uli-highlight wazi ukuthi uyabona bazali iBhayibheli lakho uzolazi. iBhayibheli lakho. Amen. Uzolazi ukuthi kukhonani, kukhonani, kunani, kunani. Uzolazi. Amen. Hallelujah. Amen. Futhi kwezinye indawo uzokwazi ukuthi makukhona isimo esikuthi ake ngiye lapha ya. Ake ngiye kuleya ndawo. La ngeke ngithole khona amandla nokuhlakaniphiswa. Ifunde uzindle ngalo. Okwesibili lilalele ulithobele. Amen. Hallelujah. Amen. Lezi njani? Lalela izwi likaNkuluNkulu. Uzithobe ngaphansi kokukhuluma kaSibakade. Amen. Ulivumele ukuba likuhole likuqondise. Uthi lithe izwi likaNkuluNkulu. Ume kulo ulithobe uthe uNkulunkulu ezwini lakhe. Ngokwenze njalo uzolenza ukuthi likunike isivuno salo. Ngoba unjani wena? Uyalilalela futhi Uyalithobela. uyalithobela. Lizokusiza ke noma wenza inqumo empilweni. Hlonipha izwi lakhe likwenze uzenze ngokuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu. Hallelujah. Okwesithathu khuluma ngalo, yabela abanye izwi likaNkulunkulu. Ngesikhathi ushare ngalo izwi lenkosi, liyagxila nakuwe. Likhona bathandekayo? Amen. House to house uyaya ngithi ufike ukhulume ini khona izwi lelo kade ulifunda nawe umoya ongcwele akunike lona ufike ushare lona ngithi ngokwenze njalo ulenza ukuba lenze njani kuwena ligxile amaqiniso alo aphile kuphi kuwe ngoba noma yiliphi izwi olukhulumayo liyahlala kuwe kunjengezwi olutshalayo. Amen. Leso sitshalo sitshalile sizothela izithelo. Wagcina nini ukushare izwi lenkosi? Leli nawe ulizwile ulisherele omunye umuntu. Ngokwenze njalo uyaligxilisa kuwe. Liyahlala kuwe. Awuthi makhelwane uJehova umalusi wami. Jehova umalusi wami. Angithi lelo lizwi washerelwa umuntu kwaSunday school. Yingakho nje lingasukile kuwe. Yayibamba le? Amen. Lahlala ngoba nawe walikhuluma gcina usulisho ngekhanda ngithi. Amen. Uma uqhubeka ke manje ulishare kwabanye ulenze libe umlayezo. Uzobona iqiniso likaJehova umelusi wami lizogxila kuwe. Hallelujah. Kokugcina thembela ezwini likaNkulunkulu uncike kulona. Lethembe wencike kulona. Hallelujah. Thembela ezwini likaNkulunkulu wencike kulo. Uzobona iqiniso lalo negunya lalo nokwethembeka kwalo kuwe. NjengoSara. uSara kwahamba isikhathi ethenjiswa umntwana. Uthe sena 90 years, wayena 90. Ebuzwa izimo, lithi iBhayibheli esebona isimo somzimba wakhe. Lithi lenkosi akawunakanga umzimba kodwa wancika kuphi? Wathini? Uthembekile othembisayo. Wenzani? Uthembela kulo, wencika kulona. Noma isimo ngasasiboni kahle kodwa sengime ezwini lakhe. Amen. Uthe uNkulunkulu akawuvuma unyawo lami Shelele. lento engiyibona lapha phambi kwami ngithi akakuvuma ngincike kulona. Ngingena kuludaka kodwa ngingethembele ngincikele kulona. Lord. Uyena kozokwenza ukuthi ke kulolu daka esengikulona ngingasheleleli. Ngoba ngenze njani? Ngethembele kulona, ngincike kulona. Hallelujah. Amen. Phela izwi kaNkulunkulu liphilile. Linamandla libukhali kunezinkemba zonke zisika hlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlwaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomkantsha, lehlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Liyakwazi ukukuqondisa kwawena ezigabeni zonke. Umphefumulo, umoya, umzimba liyakwazi ukusebenza. Liyakwazi ukukukhulula bazalwane kuyingcindezi engabakhona ngisho yemicabango liyakwazi ukwehlulela. Uma simi kulona nakule nyanga kaJune, nyanga yokubusa, sizobusa ngalo. Sizovula ngalo iminyango. Sizothulisa ngalo izimo. Sizobiza ngalo izinto ezingekho zibe khona. Umbuzo ke uthi uyalikholwa yini? Uyalikholwa na? Uma ulikholwa funde udlinze ngalo. Ulethembe ncike kulona. Lizophumelelisa indlela yakho. Uthi uNkulunkulu kuJoshua lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Wawukwenze njani? Uzindla ngayo imini nobusuku. Qaphele ukwenza njengokusho kwalencwadi yomthetho. Ngokwenze njalo uyakwenza ukuthi indlela yakho iphumelele kahle. Uyafuna ukubusa kahle. Amen. Uyafuna izinto zenzeke. Kunyaka kwenzeka kwezinto. Qaphela. Funda, dlinza, gcwala lo mthetho. Wethembe, ncika kuwo. Uliqiniso eliphelele. Ilona lo bathandekayo akahambe ayohlala ezwini lenkosi. Ilona elizosebenzela. Ayikho enye into esizonikana yona. Limbewu othi mawuyitshala ithele isithele esifaneleyo. Akakho otshala amazambane avune ubhatata. La izwini lenkosi mawusulitshalile likunika lokhu okutshalileyo. Kulona kunesivuno esipheleleyo. Siphakame sibe ngezinyawo. Uyalikholwa na? Uyalethemba na? Ligcwalise ke ensimini yakho kuyinhliziyo. Litshale ensimini yakho kuyinhliziyo. Malibuse emicabangweni yakho yonke. Mawume ngalo, mawuphile ngalo. Phakamisa izandla zakho. Sizokhuleka. Fisa njengebandla bathandeka sizise kuNkulunkulu. Simcela uNkulunkulu moya ingcwele sithi inkosi senze silambe silambele izwi lakho. Senze inkosi silambe silambele amazwi akho okuphila. Senze inkosi silambele amazwi akho ayiqiniso okuyiqiniso lakho. Lo nalowo acela uNkulunkulu amuphe lokho kulamba nalokho koma kokomela izwi likaNkulunkulu. Usuku nosuku lungadlula usuku ngenxa yokoma, ngenxa yokulamba ukulambela ini izwi likaNkulunkulu ungayanga ukodla, ungayanga ukophuza kulo. Akuyisikhulekela ucela uNkulunkulu ukuthi akuphe lokho koma, lokho kulamba ukulambela ini izwi lakhe. Sikhulekele. Sikhulekele nathi sonke ukuba inkosi isiphe lokho kulamba, silambele izwi lakhe, somele izwi lakhe. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Nkulunkulu ongcwele. Siyalizwa Baba izwi lakho namhlanje ekuseni. Likhuluma phakathi kokuphila kwethu. Ukuthi amandla asezwini lakho okwenza izinto zenzeke. Baba wethu onamandla siyakhuleka Nkosi. Lelizwi malisihluphe. Lelizwi malisihlule. Lelizwi malibe ngumlilo phakathi kwethu. Masililambele imihla ngemihla. Khona siyolikhuluma phezu kwezimo zethu. Ngoba amandla okunqoba kulo lelizwi. Baba wethu ongcwele njengebandla lakho. Siza kuwe uNkulunkulu wezwi. Okhuluma kungekho kube khona. Siyathandaza uNkulunkulu ongcwele. Sisize Baba wethu ongcwele. Lelizwi siphile ngalo. Lelizwi sikhulume lona. Lelizwi siphile ngalo. Ngoba yilo Baba olibekile phakathi kokuphila kwethu. Amen zonke Baba wethu ongcwele. Usiphile Baba ukuthi libe isikhali sokunqoba nesokukhululwa kwethu. Lelizwi Baba uthi masilifunda lingamanzi esiyowaphuza sineliseke. Lelizwi Baba uthe masilifunda lisibani liwukukhanya endleleni yethu. Nkosi lelizwi ukhulume ngalo wathi Baba liyinkemba kamoya esiyolikhuluma kuvuleka iminyango. Sihluphe Moya ongcwele ngezwi lakho, lingqongqoze phakathi kokuphila kwethu, lingqongqoze ey'nhliziyweni zethu. Nazi inhliziyo zethu Nkosi siyayinikela phambi kwakho. Othi Nkosi njengendluzela yomela amanzi, makube njalo ey'mpilweni zethu egameni likaJesu. Silomele lelizwi ngoba yile siyokhululwa ngalo, yile siyobusa ngalo, yile siyophila ngalo egameni likaJesu. Siyathandaza Baba njengebandla lakho ukwamukela lelizwi. Othi Baba liyasiqondisa endleleni, othi Baba liyasiyala endleleni, othi Baba lingukuphila kwethu egameni likaJesu Kristu. Siyamukela Baba wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu. Ekukho konke kokuphila kwethu maligcwale emcabangweni yethu, maligcwale enhliziyweni yethu. Uthi Baba ngokuchichima kwenhliziyo uNkulunkulu umlomo uyakhuluma. Baba wethu makuchichime izwi lakho khona siyokhuluma ukuphila kukho konke kokuphila kwethu. Siyamukela uNkulunkulu wethu ongcwele, siyamukela Moya ongcwele ukwenza kwakho kule sizini othi siyabusa ngayo uNkulunkulu ngezwi lakho. Siyamukela Baba wethu ongcwele, sibuyisela udumo kuwe egameni likaJesu. Thatha indawo yakho Nkosi ephakeme in the mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Izwi lakho lisibani endleleni yami. Izwi lakho uNkulunkulu Jesus. Akasize bathandekayo. Jesus. Ingqondo yethu ingasilimazi ngokuthi isenze sethembele kuyona. Ulwazi lwethu esinalo lungasenzi siphuthelwe, silahlekelwe ukusizakala ngoNkulunkulu wethu. uNkulunkulu uMoyingcwele makasisize indlela esicabanga ngayo nangendlela esazi ngayo, kungabi isona sihibe esingasenza singasizakali kuNkulunkulu omkhulu kangaka. uEliya kwakungamphazamisa ukuzwa kubizwa igama lamagwababa, kodwa akavumanga ukwazi kwakhe ngegwababa nokwazi kwakhe ngezinyoni zezulu kuphazamisa ukukhuluma kaNkulunkulu osekhulumile. uEliya kwakungamphazamisa ukwazi kwakhe ukuthi uyongenisa endlini yomfelokazi, kumenze anqikaze athi bazongibuka kanjani, bazothini, unani yena. Kodwa wangavumela isiko lakhe nenkolelo yakhe iphazamisa ukukhuluma kaNkulunkulu. uNkulunkulu Moyingcwele makasisize bathandekayo. Kwesinye isikhathi ukuhlakanipha kwethu kuyasivimba, kwesinye isikhathi ulwazi lwethu luyasivimba, kodwa konke akukuthobela ukukhuluma kaNkulunkulu, ukuthi ngaphezu kokuqonda nokwazi, uma esekhulumile ukhulumile ophezu konke, ushilo namandla onke, kuzokwenzeka noma izimo ziyavuma noma zivume, ngoba yena usekhulumile. Inkosi mayisize. Inhlupheko esidlule kuyona ingasenzi size sivaleke namehlo ukuthi usangayenza indlela. Ukubusa esiphila kukho kungasenzi ukuba sivaleke amehlo, singabe sambona ukuthi angenza nokuhlukile kunalokho. uNkulunkulu makasisize. Beka isandla sakho ekhanda bese uyayikhulekela, ucela uMoya Oyingcwele ukuthi Inkosi ngisize kwizimo engidlule kuzona nezinto engibhekane nazo, ulwazi nokuqonda enginakho kungangivimbi ukuba Nkosi ngibenefithe kulokho ongenzela khona. Wena uthe unyaka okwenzeka kwezinto kudlula ukuqonda nokwazi nokubona kwami nokucabanga kwami, kudlula amathuba engibhekana nawo nezinto engidlula kuzo, kudlula iminyango engiyibona nengayiboni. Uthe inyanga yokubusa Nkosi, kudlula izinto engibhekane nazo nezimo eziphambi kwami. Lokhu kuyakunqoba ngenxa yokuthi ngivumela ukukhuluma kwakho kuthatha indawo, kungabi ingqondo yami, kungabi amazwi ami, kungabi ukwenza kwami okuza kungivimba. Size Moya weqiniso, ngiphe lokhu ukukhanya, ngiphe lokhu ukuqonda, ngiphe lokhu ukukholwa, ngiphe lokhu kwethemba nokwethembela, ngiphe lokhu kuma okuyikhona khona ngimezwini lakho. Siyalonda Nkosi izwi lakho ey'nhliziyweni zethu, siyaligcina ukuba Nkosi lisize ukuphila kwethu, ngokuba lona liyisibane endleleni yethu, liwukukhanya ey'nyaweni zethu. Izwi lakho liyukuphila, izwi lakho liyukunqoba okupheleleyo. Baba, siyathandaza ngegama likaJesu. Sewukhulumile, masingavinjwa yilutho. Sewukhulumile, masingamiswa yilutho. Sewukhulumile, bangabikho lutho oluphazamisa ukukhuluma kwakho phekwempilo zethu. Masenze njengo-Eliya wenza, masenze uNkulunkulu njengabantwana bakho benza, ukuba sithole iy'thelo zezwi lakho. Izwi lakho likukhanya, izwi lakho lisibane endleleni. Isandla sakho sakwa right usibeke ekhanda, kusuka ekhanda kuyophuma enyaweni. Simemezela ukuphila phezu kwempilo yakho. Ngemvimbo kaKristu waphiliswa. Lokhu kuphila siyakutshala, sikutshala njengembewu. Lokhu kuphila siyakumemezela, sikumemezela njengegunya elipheleleyo. Uyaphila, waphiliswa, ungophilileyo. Lokhu kuphila siyakumemezela, lokhu kuphila siyakumukela. We celebrate ukuphila kwakho ngoKristu Jesu oyinkosi. Simshayele izandla uNkulunkulu okuphilisile. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu okuphilisile. Hallelujah. Bese uthi ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngegama likaJesu. Ngiyanqoba ngegama likaJesu. Ngiyaphumelela kuyo yonke into engiyenzayo ngegama likaJesu. Igama elinamandla. Simshayele izandla uNkulunkulu. Haleluya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hakumakhelwane umxhawulo umhalalisele. Thank you, Jesus. Uthi izwe eliphilile selikhulunywe phezu kwempilo yakho.